Namanje kusenjalo wakithi, imvelo isasilindile. Kuphela ithina esiqhelile kuyona imvelo. uNkulunkulu usinikezile umhlaba wathi asibuse. Kepha-ke kwase kuba nabadukisi abenza ukuthi sisuke kwisource. Uyabona? Umhlaba iwona omama obaba kithi ngako konke. So yingakho-ke mawuchaza ukuthi ngesikhathi nisabhukuda benifike niphonsa amatshe emfuleni nicela ukubhukuda. Kusenjalo namanje. Imvelo isilindile wakithi ukuthi senze lento uNkulunkulu ayesinikeza amandla ukuthi sixhumane nemvelo sikwazi ukuyenza. Kodwa ngesimo sempucuzeko nesimo salento yamafeshini sesiphumile kwimvelo. Yingakho uthola ukuthi abantu abaningi badunguza emnyameni namhlanje. Noma usukhuluma ngalezi zinto zokubabuyisela empandeni, uthola ukuthi khona abantu abazokutshela ukuthi akuselula ukuthi sibuyele back. Yingakho uma ngikhuluma njalo ngithi mina khona to khona sekulele kumuntu ukuthi uyazibuyisela yini kwimvelo noma cha, because awukwazi ukuthi utshele omunye umuntu osavalekile kwi-third eye ekutheni akavuke. Awukwazi ukuvusa umuntu ongafuni ukuvuka, uyoze avuke ngesikhathi sakhe. So awukwazi ukuphoqa mfethu umuntu ukuthi akavuke ingakavuleki i-third eye yakhe. Sinamandla mfana kithi, sinamandla kakhulu esifiso. Amandla ethu ayamangaza. Yingakho lezi izwe zisimpintshela ekhoneni, because bayazi ukuthi once savuka kuphelile ngabo. So indlela esibanjwe ngayo inkohliso namanga. Yiwo-ke asivalele kuleli khona esikulona. Remember sihleze sikhuluma lento yamandla ethu ukuthi thina besikwazi ukulawula ngisho inkanyamba. Sikwazi ukulawula ngisho isiphepho. Abantu bebethatha ama-tray, bashaya ama-tray, bakhuza umhlola. Sidede isiphepho. Ashonephi lawo mandla wakithi? Zibuze lokho ukuthi ashonephi lawo mandla? Asekhona. Inkinga thina siqhelile kwimvelo. Le kuyiyona besikwazi ukukhonektha kuyona bese sinika lamandla. Kuningi esingakuchaza mfowethu, kuningi. Even kamoya. Sinamandla thina even kamoya okubona into ingakenzeki. Kodwa zonke lezo zinto zithanda ukuba zifiphale because sisenkingeni yokuthi asisayikholwa, asisayithembi ukuthi singobani thina. Yingakho sithi kubantu ake sifune sithole ukuthi singobani thina, sisukaphi siyaphi, bekade senzani kuqala. So uyabona-ke zonke izinto ezizenzayo namhlanje zibizwa ngobuthakathi. Ukuze wena ukholelwe ukuthi into oyenzayo ingcolile inobuthakathi. Kodwa at the same time bona laba abakama ngezandla bathakatha ukudlula thina, because bakwazi ukumanipulate i-weather, bakwazi ukuthakatha ukudla esikudlayo. Wena ngala umisiwe kuthiwa ungayithinti into eyithize neyithize because lezo zinto zubuthakathi. Uyabona? Waphinde watshela ukuthi ungakholelwa kokusemkhathini nongaphansi kwamanzi. Understand leyo nto leyo. Kodwa bona bagijima ngaphansi kolwandle, bagijima kuzo zonke izinkalo, even ngisho emkhathini. Yabo? Because bazi amandla akho, ukuthi amandla akho kuphi la e-based khona. Njengoba namhlanje bekutshela ukuthi uma uthandaza ilanga ukhonza izithixo. Yayizwa leyo nto le. Kodwa bona behind the scene balikhonza ilanga, balikhothamela. Even kulamazwe akoGhana zonke izindawo ngisho ko-China maphi bakhonza izithixo lezi zikaNkulunkulu izidalwa ezinkulu, lezo nkululeko ahlala ekhuluma ngazo. Wena udukisiwe kwathiwa nje ungayikhothameli lezi zinto. Mawuthi uyabheka abantu mabeyimpophomweni, beyemanzini, basuke beyokwenzani? Basuke beyolanda amandla. Obani abanikazi bamandla? Inkanyamba lezi ngaphansi kwamanzi. Yabo? Inyongo lezo tshelwa ngazo kuthiwa
iy'nyoka nje ungayikhothameli even ngisho izinto ey'ngaphezulu komhlaba. Amanye amazwi mfowethu ngizama ukuchazela ukuthi ipower yethu yalinyazwa eside isikhathi singanakile. Yingakho namhlanje sesidukile singasazazi ukuthi singobani. Masisuke sikhuluma ngalesi siqubulo esithi ake sizifune sizithole, sisuke singadlali. Ungalibuka leli gama noma lesiqubulo usidelele, kodwa mawuvulelekile kamoya leli gama li-deep ngendlela ongakazi uyibona, ngoba once waqala wayithola ingalesikhathi usuzoqala ukuthi uyibone izinto ezikulahlekele nezinto ezokwazi ukuthatha zik-align nemvelo. Amandla ethu nje mfowethu athunjiwe. That is why uthola ukuthi abantu abamnyama badunguza emnyameni, because abasawazi amandla abo, asetshenziswa abanye abantu. Understand loo nto. So siyafisa ukuthi-ke abantu abavuke, ayivuleke lento ye-third eye. Masisuke sifaka lama video sikhuluma nonkululeko, sisuke sifuna kona ukuthi abantu abavuleke kamoya, vuleke lento ye-third eye, bashintshe i-diet yokudla. Yabona, bayeka abantu ukudla o-KFC, bedla o-pizza, oshwama, zonke lezi zinto ey'nama-spice. Mawufuna ukukhonektha nemvelo, idla ukudla oku-healthy. Siyakugqugquzela lokho, idla ukudla oku-healthy, oku-organic. Lo kudla ekuvele sikufice khona la phansi komthunzi welanga, uNkulunkulu asiprovide ngakho, because lo kudla esikudlayo kuyayivala i-third eye. That is why uthola abantu aba-spiritual gifted abasaboni, abasakwazi ngisho ukuhlola, because iso labo lingcolile, livalwe lo kudla, le mfucuza esidlayo. Masisuke sithi-ke abantu abajwayela amadumbe, imfino, obhatata, zonke lezi zinto, sisuke sibatshela ukuthi lezi zinto zikhonektha nemvelo, ukwazi ukuba connected, ukwazi ukubona izinto zingakenzeki. Bese bethi abantu sikhuluma inganekwane. Why besho kanjalo? Njengoba echaza uNkululeko ukuthi sikhulele ejele, saboshwa ingqondo. So even nezizukulwane ey'khulayo zikhulele ejele. So mawuzomkhipha-ke lo muntu ejele, uzothi akakubulale because usejwayele kuleli jele, uyali-enjoya. So yingakho-ke mfethu uSifiso ngithi mina asekhona amandla esasiwaphiwe umdali. Yingakho namhlanje iphepho, imoya, ichotho, zonke lezi zinto zizenzela kithi, because asawazi amandla ethu ukuthi bebenze njani okhokho bethu uma kuthiwa kunesiphepho, kuze inkanyamba. Bebephuma babanga umsindo, bashaya ama-tray, bakhuza umhlola, igudla inkanyamba iphume ibheke kwelinye uhlangothi, because amandla omuntu omnyama. Ngiyabona, ziningi izinto sikwazi ngisho ukukhonektha, sikhulume nezilwane, yabona, zisizwe, zisilalele. Kodwa-ke bafika badukisa, basifake ehlathini. Namhlanje sidunguza emnyameni, namhlanje asizazi ukuthi singobani. So into engiyidabukelayo-ke ilesizukulwane esikhona, our new generation, nezizukulwane ezizozalwa yilama generation, because balahlekile, basehlathini. So abekho abantu abaqaphelile nabavula amehlo kulesi sikhathi ekutheni ababuyiselwe empandeni yabo, babuyiselwe kwi-source. Njengoba sihlezi sikhuluma ukuthi iketela likagesi uma ngabe ungalibekile kwisithebe salo, i-source, awabili amanzi, ngeke lenze lutho ngaphandle ukuthi uyozulithatha ulibeke kwi-source. Ngokunjalo nathi njengoba siphila ngaphansi komthunzi welanga, i-source yethu uMother Earth, indlovukazi yomhlaba. Umhlaba lesinyathela kona iwona oyi-source yomuntu. So iyalalela masikhuluma nayo because iyasazi emaphakadeni, sasikhona emaphakadeni. uNkulunkulu ecreate umhlaba, ecreate zonke lezi zinto kamoya. Hayi, angivale lapho mfowethu, mhlawumbe i-miss call le engiyikhuluma la, yabona. Kodwa siyabonga i-comment yakho bhuti.